Yebo. Hayi ngizoba ngikhona futhi kulo meeting kuleka noma kanjani. Ya. Kona noma ngizobaleshana kancane ngo 5 minutes kodwa kona ngizobe ngikhona. Ungasabi. Oh, okay, besacabanga ukuthi uvale kancane ngoba kunefoni ekhala kusakhala ifoni kaBusi. Ngizobuyela kuwena. Hello, sithandwa sami. Sakuphethe kahle imbuzi yakho lapho. Hey wena. Uba isithandwa sakho. Uba imbuzi kokuqala. Jesu! Hayibo Masinaka. Akuyifoni yami le bikhala. Webusi. Awusho. Uba le mama. Ayi, angazani nala mamba mina. Webusi. Ungazongenza isilima la wena, yezwa? Lo muntu kade efona la manje. Wathi yasithandwa sami. Uqeda lapho ngibiza ngembuzi. Jesu! Oh, hayibo. Ilo mfana lo dayisa ngosidi kuthiwa inyoka. Ngathatha inamba yakhe mina ngase ngayiseva ngole mama. Awuthi ifoni yakho, awuthi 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 awuthi. Imake. Njengoba lana ku WhatsApp nibizana ngobheba ngiyithanda. Qonda ukuthini? Ayibo Masineka, ayikho leyo nto. Jesu! Uthi mina ngibona umsangano into engiyibuka la. Yeso nitshetha. Nanka. Yini le? Uyakhumbula kodwa bebekutshela ukuthi le foni le yayithatha. Shuthi ibisendela yena-ke into e-wrong. Shuthi mina ngibona into e-wrong la. Ngoba nanka nama-VN akho la. Jesu! Nginqena ngisho ukuwadlala. Ngoba khona ama-notes eni la. Shuthi bisaqhubeka nokuyithasha. Okay. Ngiyaxolisa-ke baby, ngiyaxolisa. Wena Busi, wahamba la uyofunda eGoli. Kanti ubhizi lapha eGoli uyodliwa amadoda. Ah, nakho-ke. Sungazi ukuthi amadoda kube angidliwanga mina amadoda amaningi. Ngadliwa indoda eyodwa ingidlanga futhi kakhulu. Kuthi akuthanda nje nakukhuluma. Jesu! Awusho. Uqale ukuthandana nalo muntu. Ngoba wena suna 6 months uhambile la. 5 months back. Ubuyibona ngenyanga le ndoda yakho. Kawu-4? Cha. Kawu-3? Cha. Kanye? Cha bo. Damn it man, khuluma. Masineka bengihlala naye. Hayi, I'm finished. Ngikuthembe kangaka Busi. Hawu. Kanti bese uthatha amacala lana. Jesu! Okay, ngiyaxolisa-ke sithando sami. Ngiyaxolisa. Sathi ngithathela amaphilisi ami bandla esikhwameni ngiyacela. Hayi, hamba uyithathele wena hayibo. Okay, ngizoya kuyithathela. Ngikuphathele nawe usale usuwaqala. Ngiqale ini manje? Ama-ARVs. Phela mina ngiyagula sinawe usuyagula. Jesu! Oh, Busi. Usungifake ngengculazi manje. Ayi. Sasike manje. Usungifake ngengculazi ngiyagula ngenxa yakho. Shit.